awusibeke sithomeni eyini hepatitis? Okay. iHepatitis, it is inflammation, ukuvuvuka kwesibindi. Oh yes. Okubangwa izinto ezahlukahlukeneke. So it can be kungaba infection. Absolutely. Where most of the time kuba ama-virus. Okay. So sithi hepatitis A, hepatitis B, C, D, E. Oh yes. Bese kungaba njengoba umphathi wami seshilo ukuthi alcohol or sometimes poisoning. Okay. And it can be drugs again. It can be like overdose of ipanado. Oh. Mhlawumbe umuntu uzama ukubulala phuza ipanado overdose or uphuza idose udokotela angayirecommendile idose enjani high. Other drugs that amanje njenga TB drug mhlawumbe TB drugs mhlawumbe uqale ini ama-TB drugs usubona amehlo senjani aseyelo. Okwesinye isikhathi imithi yani yesiZulu ama-herbal meds now ayakubanga ini iHepatitis. Sibuye nje sivuke siphalaze siqume siyakhala lapho. So bese okugcina kuba base we call immune hepatitis. Okay. Immune hepatitis ila umzimba, it's like an autoimmune disease. So ila umzimba ufighter wona. So kuse kune dysregulation ye-immune system. So mase uthola ukuthi kena ama-antibodies attack ini isibindi. Kabena ubenge la. Ayasuka amadoda.